Nginibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyakatho TV. Uma uqala ukwe-channel sacela wenze okulungile ukuthi uchofe ibhathini elibhalwe ukuthi subscribe ukuze uzoba ngokuqala ukuthola amavidiyo kule channel, uphinde ushere, ulike phela bafowethu. Angihlale phe kodaba bafowethu, angazi noma kuyiliqiniso yini, ngifuna ukuzwa ngani bafowethu, angazi noma kuyiliqiniso lokhu engibhale lapha kwesihloko ukuthi uKhuzani uzofeaturisha uRihanna. Angazi noma kuyiqiniso yini, ake ngibuze la mfethu, kuyiqiniso yini ngempela? Angatholi kahle, angatholi kahle. Nami ngibone lesi sithombe lesi after 3 days ago. Bengithe angibuze kunina Mthombo Thembeke ukuthi mhlampe nayo nina ilokhuzana ilo ulwazi eninalo mhlawumbe ngempela ukuthi uKhuzani uzofeaturisha ngempela yini uRihanna, ngoba lokho bafethu kungaba into enhle ukuthi uKhuzani Mfumampungose efeaturishe umculo waphesheya. Singathini, singaba okokuqala ukuthi uMaskandi efeaturishe umculo waphesheya. Singakuthokozela lokho, singayilalela ingoma si-download-e. Ake ngibuze kunina bafowethu, anihlale kuma-comment section, kuyiqiniso yini bafowethu? Mhlawumpe uma kukhona umuntu ozwana noKhuzani khona la phakathi kwi-channel engasinikeza i-feedback, yabo, ukuthi kuyiliqiniso ngempela ukuthi uKhuzani uzokhipha noRihanna. Esinikeze nje i-feedback mafethu. Ngathi ngiyabona nje lapha kuma-comment section ukuthi abantu bayanyanya uma ngisuke ngifake iy'tori, bethi ngifake iy'tori ey'ngenayo i-evidence okanye iy'tori ey'ngaqinisekile ukuthi ziyiqiniso noma zingamanga. Sengibuza nina futhi bafethu, lana-ke uKhuzani uzomfeaturisha ngampela ulokhuzana uRihanna. Lokho kungaba into enhle masithi siyabuka bafethu. Engaqopha umlando futhi uKhuzani Mfumampungose, engaqopha umlando omkhulu ngoba siyazi ukuthi insizwa kaMpungose ilibekile igalelo layo emculweni kamaskandi. Iyona insizwa esingathi iyinkosi kamaskandi. Umele umaskandi ngoba siyakhuluma ukuthi bafethu ubephesheya kulezi nsuku lezi ezedlule, eyomela thina isizwe simnyama, amaZulu ase-South Africa, eyomela thina bafowethu. Ake nihlale lapha ama-comment section bafowethu, nisho ukuthi ngabe kuyiliqiniso lokhu engikubona la esithombeni, ngoba phela siyaphila la sabantu. Mhlawumbe khona abalandeli baKhuzani khona la bafowethu, nisinikeze i-feedback. Ngiyabonga bafethu okwengihlala kuma-comment section, ni-subscribe ni-like. Ngiyabonga mfethu ukuthi ngize ngiyofinyelela manje ku-4,815 4,815 subscribers. Ukube beningekho nina bafethu, ukube beningekho nina, bengingeke mina ngifike la ngikhona, ngishaya u-35K views. Ingenxa yenu bafethu, ngithi angikubonge futhi nalokho, ngingagcini ngokukhuluma, yabona. Ngithi angikubonge lokho bafethu ukuthi ngize ngiyofinyelela ku-4,815 subscribers. Ngiyabonga bafethu, isandla sedlula ikhanda. Ukube bafowethu beningekho mina bengingeke ngifinyelele ku-4,815. Yabona ukuthi ngiyaku-5K manje ngenxa yenu bafowethu. Kodwa-ke bafowethu, ngingandi ngomlomo, nginganomlomo wokwephakede. Ake nikhomente bafowethu lapha kuma-comment section.